Hello guys and welcome back to the channel. Please don't forget to subscribe, comment, like, and of course share this video. Tirelo and Mpumelelo are currently the most talked about couple in South Africa, you guys. Tirelo recently gave birth to Mpumelelo's baby. So just about yesterday they went on an Instagram live together where they talked about their newborn baby's name, their relationship that people are not approving of, you guys, and the possibility of him maybe getting girlfriend number 3, you guys. So let me not waste your time but quickly insert the live here. However, please do engage with me in the comment section, also like, share, and please subscribe if you haven't yet done so. Thank you so much, guys. I really appreciate you guys by watching my video. Hey, niringi bathi shimane wamoZulu angazi wenzeni ematswaneni uyabasukela ke abakaze nje bakhuluma ngomshimane womZulu la usishimane kanti these days angithi bangibeza ngomshimane buka bayakuhleka manje ufikela nango baringi lana yabona nje phela ngithi baringi obani lapho angazi mfethu niringi vele iyabuza indoda ukuthi niringi bathi leave him and when it is not an option, living is not an option. Yathandaza yathandaza ngilali ngathandazile owami uNkulunkulu engimkhonzayo nowena afani batshele uthi unzima kabi wena awu kakhulu hayi naba bathi uyi-boyfriend ekhandi wempumelelo ayithi bathi bangithanda abanye bathi hayi kwasha kwaciba kanjani njani umuntu ngimngene ngala ki-DM athule angakusasho lutho kanjani showcase nali itaxi la olifuni ini nayi imoto la fanele ngithathe ikesha uthe uzongithengela ibhano ehamba ngenyawo manje itaxi ingenaphi ngizoyithini siyaya mina ngithathela ikesha ngikufakele yona ntambama ikesha ngifake ntambama yazi udlala ngami udlala nje ayifuna imali yosuku mali yemoto ngosuku right. I'm very much fine. Wena ngwanaka wena Melo iyeke le mpahla leyo iyeke ngoba iyakuhlula hayibo ihlula mangi ipala wena wena umhlakahlakanisa mina nangubuzo Mpumelelo thiwa igama lengane, what does it mean? Mina ngazi phela ukuthi thina sabayo lengane iyona ephethe thina angithi igama lithi singabakho ya singabakhe sonke bona nje ayibo manje mina ngingena indawo kanjani uchaza ukuthini wena usingabakho uthi nichaza futhi singabakho ukuthi sonke singabakhe mphathi wethu mphathi isizwe we angithi nithi hayi lutho uphathi isizwe ngeke mphathi isizwe Mselelo so ke sibona uyaphi
Sala etown. Yamazi ufuna number 3 wena. Angazi-ke nalapho yini khona songibonele yena yini kanti futhi. Bakhona lana bayayicelela lana uyabazi nje. Inkinga la abayicelela ababuye bangihlebe la eceleni bathi wena you are just a fucking shit bani angazi kwenzakalani kodwa nje anginganandaba ke Ayakuhleba. Uyahlebeka kanti. Phela bagcina ngongihleba abantu mina. Nangu favor uthi ufuna ukuba unumber 3 yabani akutshela. Kwayigama nje selimphikiseni. Hayi nje isingisi. Mina ngiyahola kahle. Kukhona abantu ababukela kumina amadoda abo laba baphikisa nayo lento lengenzayo. Abukela kumina athi bengibona athi bhuti kunjani mfowethu. Ngiyafisa sike sixhumane kwasha kacembu ngithi mina nginankinga. Uyithathelaphi lento eshoyo Mpumelelo? Ngikhuluma wena ngoba into esengiyibonile amadoda amadala obaba abanye ngiye ngahlangana nabanye obaba lana bathi hey siyayithanda lento oyenzayo yazi wenza into ehlula obaba abadala vele ingakho ngithi uyabona no abo uyasho ukuthi iwelele lento eshoyo ingane kwayo akuyona iwelele yena wazi kahle ngiyakumelisizwe ngimelisizwe mina ikindaba yakho Mpumelelo ayikho hayi ukuthi ayikho indaba yami nibona kanjalo ilaba especially abangayifuni lento babona kanjalo hayi vele bayozi bathi bhuti enganeni baye inganeni yengane hayi ukuthi ineyingane ngazi into engayizile awuyoni ingane wena ngazi into engayizile emhlabeni yeah batshele nami ngibatshelile ukuthi hayi siyayazi into esizele la emhlabeni manje laba uweza lana kwijiji hayibo uzokwenzani fanele ushiye umuntu nje ozokumela ngani mekuthiwa kwasha kathema kanjani njani ufuze balona so tshelwa yithina sesitshele ingane yakho sithe ubaba wakho bengeve igwala yabona ngona kuba ukuthi nje wayenza ingane yakubona ukuthi wawuyigwala uhlulu kuba nesithembu uhlulu kuba nabafazi ulawulwa abafazi hayi ngiyakuzwa yabona ingane nje izibonela ithi yazi ubaba ingcontwa wafana nosibindi lapho isho yona ifuna isithembu ngaleso sikhathi ithe ingcontwa wafana nosibindi izinto sikhulumayo khulumayo ya bambele kesha uthini bambele kesha ntambama uzongithumelela yona ngithumelelile why ukhuluma indaba zethu phakathi kwabantu kube iphutha wrong lento yenzayo ngoba ngaphika ngathi hayi lutho wathini iyeke lento ekhulumayo ima waphika nkani ukuthi uzofaka i-cash up nabe bizwa ukuthi ubukhwini lolu angimazi ukubo noma ukwakhe kunjani ngaphela ngizongithukisa ngabantu yabona nje ibonakele kakhulu lana ngaloyo muntu wakho
Alright, no stress, nasi isikhi. Thanks futhi. Ngikhiye ngoba usabuyela nje. Hayi ngisabuyela nje. Ukundanini vele? Asi sokhuluma. Bye. Bye. Hayi, usafuna ukubona insizwa. Amangakho Indaba ngifuna ukubona insizwa. wena. Bye Mpumelelo. Bye. Oh.